Mina indlela engiyilungele ngayo umuntu okuyeke nje enze into ayithandayo ngesikhathi esithandayo. Ngisuke ngiqinisile bafethu, yazi angiziphi umuntu. Angiziphi umuntu. Ungamfica nje mhlawumbe ngicasukile ngicasule lowo muntu ngaleso sikhathi kodwa nje mina mfethu hayi. Angiyena nje umuntu ocasukayo noma onamaqhubu. Mhlawumbe ngicasule ukuthi mhlawumbe ngibona ukuthi ngicasukele ngicasule lokho ukuthi ungicasukelelani. Yabo? Ngoba phela futhi angimisabile futhi ngizoza futhi kuwena. Noma nje ngenze something etshengisa ukuthi ayangicika lento yakho ngoba manje angazi ukuthi ngikwenzeni. Yabo? Kodwa-ke bafethu-ke kunje ngisabona abangani bami. Yabo? Bafethu kodwa phela nani ngikwenzile bafethu. Nginenhlanhla bafethu. Lama video la njengoba ngiwenza njengoba ngisho ukuthi sizofika isikhathi lapho mhlawumbe kuzofika 3 months engaphosti lutho. Yabo? Okwamanje ngoba vele i-weekend yami bethi grand nesikhathi sonke kade ngagcina ukuthi ngibe nesikhathi esingaka sokuthi ngikhulule. Sohlala nabangani bami kabanye manje. Yabo? Ya, uMamlisi kade ngitshengisana bafethu ngicela umhloniphe uMamlisi. Umhloniphe uma nimbona ukuthi uxakekile nimbambele nempahla yabo. Angifuni ngaye. Angifuni ke ngaye. Shaka.